nina N10 nifuna ngiletha ama guest kuza ama guest ke la kubaba hotel and the beauty about it I don't take even 1 cent ngithi umuntu uma kuthi uyayazi dazoyisho akakazositshela ukuthi uthini uzosho mase baba kukhona namhlanje usiphathele kona ambingelele umavuso lo wavusa enothamanya amadoda kwanganabaza lutho ngibonge ithuba engilithola la kule channel ithumbu uvuka ngethumbu akusele ithumbu ngolo njengoba linuka ude nje ejayisa ngabathi bengolo ukuthini uthi ubonge ithumbu kubingelela nje kahle nje ayingeke bingelela khehle lawo ngiyabingelela umavuso lo ngibingelela kubona bonke ababukele emakhaya ababukele kwi channel kaBaba Dokotela ngibonga ithuba hayi ithumbu okay yeah this is Baba Dokotela bayisebajabulele ngizocela ke guqula ikhamera nikwazi 9 imbone ngicabanga ukuthi kuzoba fair kubo bonke abantu uthi nimbone ke lo esinayike namhlanje baba uthi ufuneka silungisele into yenamba ngoba sike saba nenkinga kakhulu inamba othola la kuyona yebo Baba Dok uthola la kwephi nyamba ayikho inamba engitholakala kuyona uyazi indaba ngibuza yeah ngiyafona unkosikazi ubuza ukuthi ukhuluma nobani lapho ngithi mina manje ngithi wena uthola ngithi ushaya u0 uthi Baba Dokotela uthi sebenza uthi baba ukhuluma nobani ufaka intombi lendle ngithi cha lo baba uthola la kule namba manje ngibuza ungena kanjani ku0 mina ngitholakala enambeni ayikho inamba ngangithola no i-child abuse lana ungakena na ku1 ayikona ukuba u0 kungena ngekho umuntu phela u0 not ungena kanjani kungekho umuntu angiyene nambeni mina ayikho inamba awunayo inamba uthola la kuyona anginayo cha ngeke mfana ngithi mina ngeke inamba yakho ngisho ku1 ukhona ukuthi uzomthola kule namba njoba ngingaka nje hayi ngeke Doki ngeke angitholakala enambeni mina anginayo futhi inamba mina yabo lento ethi kuba nemoto eziningi iyasiza kodwa ngeke khona ngeke ngambadi abantu engimaklinayo ngihamba ngeayiniki yabo kayi ngiphethe ufresh ke this time fresh this time hayi kumncane ungaka uthi into engiphatha kanje yabo ngimhambe ngeqiniso la ngihambe ngeqiniso ngiyasuka methi ngiyamdonsa ngisamthola kuyidonsa ingane ngijwayela kabi lengane le sidla imali yami sino cross manje hayi ngeke yebo usilindo kuhle wenzani manje shuthi mina ngiyiseve ngosili yabo hayi ngosene ngishintshe imoto ngombheka ngoba ngiyazi mebona le iQ5 uzocasha ngithathe lenye ngithi bonga ngithathe nje le kapho le iHonda kushone ngayo mengithi mase ngibamba athi shoka manje atandana shayisa show ngifuna lo sesilangana uyamazi utho raz ake ngikubone ku TikTok ngifuna lo sesilongo bamsuka umshare la usilindo kuhle athi ngeke ngimazi raz nginako ukubona kodwa kunengane okuyishiye lana usili ngithi minayi athi akamazi abezela khanda omuye lapha yana no one usalana shiya lonto lapho ayibuyisa lapha ayifihla ngithi ufihlana uthi hayi lento yabo lena uphethe ubrown lapha ayabuye bese buza ethe raz show bese ngidonsa u20 labo bese ngibane ngithi yabo abaqaqi kuseke kuseni vese bese ngithi hayi ngifunele ngani usili bese ngithi ngibotho angevese ngithi mina usiland wena lo ufika ukuthi ushiya usitudla la ngithi mina usitudla ngithi hayi usili uthayi usitudla wesemkhulu ngithi mina umkhande yabo mase thayi ngiyabuya manje ethi popo babuye na ngithi mina uyayazi ngempela sengibambe ukuthi oyangitshela igama wrong ayiqhamuki thinwe nini wena ngibona ethi wena student
Residue yakufuna irazolani thina phela sikwazi usengaka. Bayabuza ukuthi kwenzekani kanti la kuwena? Wena dog umazi esenga. Nazi usilinje. Usilenda nje. Awumazi lo. Uyabaka yabona ngisho ingalo zakho zincane ngathi izibambo zebhala. Ziyabaka yabo bilala eminyango. Ilala eminyango. Ivale lala eminyango emsini. Yabo bengisathi usokulenga nebandami nanda. Misithi hayi phela bangaze ngisemkhulu la ngaliwa amaphilisi. Hawu. Bengishaya ifaka kodwa. Ngishaya la. Okay. Uthayi phela ngalo amaphilisi. Mina ngeke ngaba mkhulu. Heyibokeke. Ushiya la. Uyazi out lo. Uyathetha lo sina. Uthi asliwena ayagaya amaphilisi uma uhamba endodeni. Heyibokeke ngani. Ayazi uthi ngeke. Wena umazi hayi ngeke. Uthini uyathuka yini ngithi na ngithuka bengizokutshela ngesikwazi ukubona nalisonto ngemakhaya. Uthi awupho kaze ufike bungafoni ngani ichaphe bengizokutshela ukubona ubuya nini ithi angazi leyo kwenza ngazi. Hey kinga le hayi phela bakazi ngisemkhulu. Uyakwazi lo mjida kodwa wazi uzolanda lo uzolanda isidudla. Mase sowusho umoya hayi siyaphambana la. Bathi neze lapho uyena vele wena. Uyena ayi no rust noma esegundile kuthiwa urust. Naye kusidudla alishintshwe igama. Alishintshwe igama. Kuthiwa usidudla lo. Ey manje akaze ngisho iyacaba ngifika ngihlola labo. Idala kodwa futhi umdeliver lo. Oh kade. Uyakwazi na la around. Uthi yilo no akithi bekufika nemopho. Imanzi kade ngicleana la. Ayini hlezi phezulu kwe-dashboard liyashisa nalo. Yabo le motweni ngibuye ngixhume la kuseke lathi ngiyayine khona. Awusethi ngeke yazi uzone ngiyithathe ayini kethi. Ngizane ayine khona ay manje yabona. Jika zonke izibuko eshayishe. Yilethi sesesibeka nje nalethi. Manje ngiyacabanga ukuthi yonke lento ebengenza la. Mongashaya ukhiwa ngayishayisa manje le moto. Athe kunzima ke la. Ubamba manje. Ngeke. Yabo nje yabo lento yeka nje yonke yona. Yeka nje isebenza. Engasebenzi. Uke wakhuluma ngoqhubhu lamadoda uthi uyaliyeka. Uliyekelana. Ngike ngakhuluma ngalo balithathile abantu uqhubu futhi ke liyasebenza kakhulu selibasiza kakhulu abantu uqhubu lamadoda. Yini uqhubu lamadoda kubantu ongalazi? Uqhubu lamadoda sisuke sekulungisela induku yakho nje. Induku. Isuke nani? Umthondo. Oh, induku sikanisa nje. Njengoba ngabona kabi. Ngekwazi ukuyihlukisa le nto ayibona. Ya asikhuluma uthi uyayeka wenza njani? Ngiyayeka okay so sebayithathile abantu bayithathile akade beyidinga bayithathile abangayithathile ilaba bozana ngoba ngiyayeka ngiyayeka ngibanikeze kakhulu abantu uqhubu lamadoda ba right futhi balincoma kakhulu uqhubu lamadoda hayi balincoma kakhulu abana nomuntu abe ngimkhandayo siyakhuluma ke naye bo ngiyamtshela ukuthi hayi ngicabanga ngoplug iron uthi all right. Ngithi uyezwa yini ngikhuluma nawe uthi all right. Ngithi ngiyixele mina sokumisa ngama ex akho la uba no right ombiza. Nangu left mina. Uloke all right. Uthi all right. Ufaka u right ex yakhe. Oh ex yakhe le right. Ngeke athi akhuluma ngo right kuwena. Uyazi ngu left. Uyazi ukuthi u left. Uzothi u right. Ngithi uzongijwayela kabi wena mina. Hayi ngeke mhlawumbe ukhuluma uMavuso. U right man. U right. Ayihamba ngeqiniso lika right. Uthi ayina ndawonye. Ayina ngo right man. Ayina right. Ukusho besho wena. Ngophela ngithemba ngifuna ukayina yabo. Ngiyiqiniso kodwa. Bese seliyashisa. What all right? Uthi nini wathi uthi hayi all right. Ngithi mina ngezwe ukuthi kuthini wena besho mina. Ayayiphinda le ngixozo ngijwayela kabi wena ngu left mina. Hayi. Ngu right mina ube khuluma. Ukusho besho wena. Ubesho mina. Hawu wrong. Hawu wrong kakhulu.
hayi uyasiqhatha singashutha ndawo kanti ayina sobabili lokho manje asiphosa athi napa abantu bami abantu bami asazi thina sobabili kade sagama umuntu wanawo sithi napa abantu ayakuyena umuntu wakho angithi ukubiza igama uthe right wena ngithi mina ngu left phela mina sabantu bakhe shutha abantu hayi ngivumile ngikho ngifuna siyibuyisele lo gqubo ubanikela abantu ugqubo bayikhulisa induku belu imalini oluyimalini kuhlaphe osaphuthuma ugqubo lamadoda ongaphuthuma njengamanje ngimnikeza ngo-2500 kodwa sengiyagcina angisalwakhe sengiqedela lo kade livele lukhona ngoba ngibonile ukuthi laba kade belidinga balitholile ongalidingi yilo velo ongazange azalifune kodwa ongaphuthuma manje ashawa amashakaniso ayabulewe ngenduku ashawa amashakaniso lo zimile imoto kanje kwehla obunye umfowethu idrive agijima sekumina ethi emshona sekuvaliwe la ngaphambili ngithi mina indaba athi ngathi indlela akhambe ngithi unaso sticker about Shabby the way sebhale sinyama Shabby the way ubuza kimi ngabuza sticker lesi ngithi naso sticker sebathe yakho kuba Shabby the way ayashawa amashakani ubuye ugijima ngebuza kwini uthi ungathi indlela ivaliwe nje kodwa kufanele sticker wona bongaboni ubone seyindlela seyingaka cha imoto engaphambili uthi bonke ngathi indlela ivaliwe nje ngithi yini ubuzelayo nasi nje stick emotweni ubuza sebhale ukuthi Shabby the way uzobuza kumuntu ongazi lutho akabe emshayela hayi shoot nasi sticker sithi akahambi hayi makude sa sticker sesebenza abaskip abasebenzi ngeke phela ubuye uyibhom lo muntu ngithi mina mhlambe uzoke hijacka uzabona mdabula kumindu ngaphambili ngizabona naka dabula ngokapa ngakhona konjani nawo vese nawo safuna ngowuthenga yazi ngizomgwaza ngempela cha anawo awunawo sazofuza ngowuthenga ngisasho ngiyabona ngizomdabula ngokapa ngaza khona uthi umbheka uphethe ongafaki ibheki ngimngena ngesibhakeni kodwa bekuzaqala uthatho iqala kuyena hayi ngimsabi hayi awumsabi vele okapo hayi mina nginake ubush uokapu ukhonto yonke lento bamana msezi nalento mina as long bezomphuca hayi bezomphuca nje kukhona bezomphuca nje awusabi hayi anginakeke nalento leyo mina yonke lento le hayi angimsabi nje mina hayi ngimsabi as long bezomphuca bezomphuca bambophe izandla ngemuva hayi ngazi sebemphucela bamfaka izankosi ngemuva anginandaba hayi nginandaba okay 4000 rand Casino Belt uyayeka hayi ikhona i-Casino Belt ikhona i-Casino Belt dog nayo iyagcina njengoba kade ngithe iyagcina kule nyanga le uApril nayo iyagcina ngicela ukuthi abantu bayiphuthume ngoba nayo ngizoyivala u4000 kuphela i-Casino Belt uthi ake hlukanise ihlambo lamagweba solwandle nalento ongathi wena yisithwalo eyenzelwa olwandle akufani kunomehluko nje zonke zenzelwa olwandle kodwa kunomehluko khona okay kunomehluko khona ihlambo lamagwebu nalo umsebenzi lo engikwenzela olwandle makuthiwa ngizokwenzela umuntu ukuthi ngimlungisele umnotho wakhe akufani okay ihlambo ngisuke ngizokuhlamba ekseni ngamagweba solwandle imaka akwazi umuntu ukwenzela ekhaya unalo nolwandle menalo ngimnikeza induku ngithi akayenza menalo kodwa ulwandle phela lapha egcekeni uma ifika egcekeni unifuyile ufuye ulwandle ngifuna lena ongathi isithwalo uthini kubantu le akukusona ke futhi baba uDoc isithwalo lesiyana kodwa uma ubheka indlela engimenza ngayo umuntu ngazuthi uthi lo umuntu uyathwala kanti cha akusona isithwalo kodwa nje umsebenzi engikwenzayo mozongifikela no20,000 okay ngiyakwazi ukuthi ngwenzele lo msebenzi ngitholela ama payslip akho awu2 eyalenyanga nenyanga edlule ngikwakhele iDouble Pay lento uzobona into yamehlo oyichaza khehla lapho thola ama payslip awu2 iyalenyanga le esisuka kuyona naye yaka ngalenyanga le ezoba nje uqeda kuyithola bese uthola uthatha nale endala bese uyawahlanganisa
bese ngikunikeza le nduku ozoyishisa le nduku uyishise nalama payslip omabili uyihlanganise ndawonye bese uyayishisa. Okay. Uzawakhe into Uke wakhuluma ngabantu botshwala ongazi uyibona. abafuna abaninkinga okuya kutshwala. Usekhona into okuya kusutshwala. Siyabayekisa manje ngoba bayabheda. Yabheka. Hayi bayabheda. Siyabayekisa babiyeke nje. Abiyeke lo muntu totally. Okay. Utshwala into esidakamizwa. Into esidakamizwa. Siyakunikeza umsebenzi ukwazi ukuthi Ngicela ukuthi uthathe lento uyipheke namathambo ikakhulukazi ukumuntu ofuna ukubona ukuthi ekhaya kwenzeka lento iyazihlolela yona. Awayichaze khehle. Le nduku lena uyipheka uyayithenga inyama ngoba ngeke ngizo ngisho ukuthi ihlaba inkomo. Uzobona nawe wenze njani. Angayihlabi. Angayihlaba phela. Cha mefuna amathambo angayihlabi inkomo. Noma ilethe ngimhlabele. Uyaza kuvumeleke ukuthi sithule besikhuluma. Manje wathula nami ngathula. Uthuliswa yini? Kwicamera. Uyazi manje kunento engicabanga ngabe ngiyakubuza. Ngikubuza. Uyayicabanga? Kunento mina engiyicabangayo. Sengicabanga ukuthi mengikubuza ngisuke ngiphazamise lento engiyicabangayo. Ngani mangakubuza yini? Njoba ngicabanga nje nami ngizophazamiseka. Ucabanga manje? Mina ngihlale ngicabanga. Noma ufika ucabanga? Ngihlale ngicabanga. Sengisho ukuthi ufika ucabanga noma uyacabanga? Kade ngifika ngena la. Bungacabanga. Bengeke ngene ngacabanganga ukuthi ngena la. Bengizokela kanjani? Manje ngikubuza nje noma ngakubuzwa manje mengikubuza uzokuphazamisa lento engicabangayo nami. Nami ngizophazamiseka. Shuda ungangibuzi. Mengakubuza phela lento ngathi sakanti ngikubuza manje ukuthi manje ngiyacabanga ukuthi ngikubuza. Mase ngicabanga ngikubuza le ngicabanga angizophaza mangizophazamiseka inkinga nami ngiyacabanga. Kodwa uyicabangayo nawe? Kodwa ngicabangayo manje. Kodwa mangibuza ngizophazamiseka. Nawe uyaphazamiseka mangibuza. Abangabe sengibuzile uba ngizophazamiseka. Sengicabanga manje ukuthi yazi ibibalekile ukuthi ngiyibuze sisashutha. Manje ngiyacabanga ukuthi ngizophazamiseka lento engicabanga ilento engicabangayo. Kanti nami futhi ngiyacabanga. Khona ucabanga manje? Khona engicabangayo manje. Ungena nje lobo ucabanga? Bengicabanga. Kodwa uma ungangibuza manje uzongiphazamisa. Kulento ucabangayo. Kulento engiyicabangayo. Sinike inamba khehle abantu abazokufonela kuyona. 062 322 8297. Umavuso lo wavusa emnotho abanye amadoda kwangabantu abazalo lotho. Nowakho umnotho uzovuka. Ngisuka phansi le emahlathini amnyama emakhuzeni. Baba udokotela baba wesizwe bojalo mfana muhle ngathi khehle lomzungu ngamancane seningasho abanye bethu ukuthi angibuzanga. Bengizombuza lento but uyabona ukuthi esathi ngambuza ayingeke ngizokubuza nini? Ngoba manje noma ungangibuza ngesonto elizayo ngizobe ngicabanga. Ngeke. Noma mangilele ungangibuza mangilele mhlamba ngizobe ngilele mina. Oh nawe uzobule. Sho ngesibuza. Ngizobe sengilele bese ngilele. Ngeke ngikwazi ukubuza ngilele phela. Ngoba ngivuka khonto engikusuke ngicabanga nami. Kulungile sinike inamba khehle. Inamba etholakala kuyona ubaba uMavuso uphinde WhatsApp kuyona ithi 062 322 8297. Umavuso. Baba udokotela baba wesizwe baba ujabule mfana muhle ngathi khehle umzolo lami ngincisa ngesolve ngixolisa lo gqina senjalo. Siyabonga. Goodbye. Siyabonga.